Ha. Intra yikho. So mina ngikhuluma kakhulu. Ngisho Noma ibona. ngikhumbule kodwa ukubona Body language yakhe yakhe. ngikhumbule mina ukuvula ishow. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Dala Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake. Yazi bathi mina senze ishipopo dance. Yasendere bo. Shipopo shi. Aw shipopo shi. Shipopo shi. Shipopo shi. Shipopo shi. Shipopo shi. Yayizwa ukuthi ngathi ihamba kanje? Ya ngoba siyayiqala lento. Ithi shipopo shi. Shipopo shi. Shipopo shi. Shipopo shi. Shipopo shi. Shipopo shi. Hawu lo mtshita lo hayibuye kanjena eMesita la Shonja yami sho sanibona sisters anaba bafisa ngame emgaqweni so sheshe nayi imoto indaba mfethu Nasoke nasilandela siphuma ngale nasilandela futhi nala. no anginilandela ngitsikade lokhu ngithi my brother size kumina nina Ekuthina nizoyenza. Uyadlula. Uyadlula. unjani siswami sure so sister mina igama lami ngu-King Ginger yabo sacela nje ukunibuza a few questions ngoba vele siyayidlulela ya sacela nje ukunibuza a few questions asingame emgaqweni cause akamindi Funa sahambe. Ma Sophia masinatha Yeah. Costi Bolt yas. awuthami umntwana akamindi kanti indaba sho uba igama awuthami Samukele. Samkelo thank you Samkelo ola uKing Ginger mfethu showcase uma assistant bani Pinky showcase Pinky so wena Pinky no Samkelo ni item vele ngiyanibona neshuthana ama selfie la Intombi ngisomshithitho ne. ithombe ne show ukwateleni mfethu yini awukahle futhi uyakwata Kumele sahambe. hayibo Ma sizohamba iBolt akafika ngithi ngizo request. wow relax mfethu ngangikwenze lutho Wona kade ayiboni labantu. Ubhuti wabo angiboni so na sister ungathini oyithandayo ngomuntu wakho Pinky ngicela ungitshele ungathini oyithandayo Sezuwedwa uzana abantu. ukham. kanti indaba Bathunga kanti wa ena namhlanje ngimangazi ukuthi waso kanti wayi. shosho sister umuntu wakho lona uyamfoster pho unguyindaba ngathi ufostekile ukuthana nawe ubukwatile Samkelo. ungathini oyithandayo ngomuntu wakho kwatile Oh umuntu ukham muhle yambala nje nawe unestyle ngiyamthanda. Nje ungiphethe kahle yazi. ya senesikhathi ngane nithandana Sisinesikhathi. no senesikhathi ne senesikhathi. sure wena my brother ungathini oyithandayo nguPinky Nawe uyabona ngithi. ya ngiyambona yena uPinky umuntu obhabli ne Inkinga ziningi izinto engazikhuluma ngayo Pink yabo. ya Manje isikhathi asi so wena out yami ngicela ukubuza mfethu sister ngicela ukubuza wena bhuti wami uPinky uyamthemba ngiyamthemba 100% wena uyasithemba ngiyazithemba. okay sure vele ngizoqeda nje manje Ngiyazithemba ngithi. ngizombuza ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle laseSpinky akekho sana naye kuphela seSpinky uyamthemba konje usamkelo Ngiyamthemba Samkelazi. uyamthemba in a scale of 100 100. awumapinkiza shandele so wena Pinky uyazithemba wena
Yeah, ngiyazithemba. In a scale of 100? 101. 101. Ukhona umuntu uthanda naye ngaphandle kaSamukelo? Cha akekho Samukelo kuphela. Usamukelo kuphela. Sure. Hey, awuthiyami yazi mfethu, uyazama mfethu, inkinga ngikwatile mfethu yabo. Isikhathi. Okay, sengiyaqeda. So wena sister ikhona yini into ofisa ukuyixolisela kuSamukelo mhlambe eyake yenzeka mhlambe before mhlambe do you want to say sorry nje kule relationship? Not really, but then for ukuthi ngithathe isikhathi nje ukuthi ngiqonde. Yeah, ne. Shaba fanele shashe. Ay. Pinky, ngiyamazo Pinky. Ngiyabuthisayo nje. Uye wakunyiza ne? Nje. Wadonza ubamba itrial dog. Pink Zozo. So wena nje yami ikhona into ofuna ukuyixolisela kuma sister before nje nginitetela cause isikhathi nje yami. Hayi into engixolisela ngenzi lutho mina. Ne? Hayi. Siyamncanywa ne? Hayi. Yeah, mfethu marinating yakhe mfethu my sister umtshela ukuthi amthanda umuntu wakhe. Pink Zozo. Pinky. Pink Zozo. Awu Pinky, ngiyabona ukuthi isikhathi sayingane babedlalisa kanye ngoPinky. Njalo mithi ngimdedele hey wena ukwatile. Awuthake yakwati. Why? Because like uthe uyadlula. Ngimbona umshuthi isombe lapha ebethe. Awusmile dog. So njayami kunento esiyenzayo la kuthiwa loyalty test yabo. Loyalty test it's whereby we switching phones for 60 seconds. Wena ugaya umuntu wakhe ifone yakho for 60 seconds ukuthi check on WhatsApp, Facebook, Instagram ukuthi ufletha nabo bani. Same applies to you my sister. Mawuthi nawe sebenzisa nalamanye ama social yabona. Yeah. Angithi wena sister wona inkinga namapinki because wena epinki ipi akekho umuntu omlokhozanayo. Hayi cha nankinga. Wrong. Nankinga babe. Nankinga. Showcase. Sure sister. Sister imangala. Wena pinki ngathi ayithanda umi kahle lapho uzangala njani. Wena pinki ngathi uyazazi let's phone yakho phela baba. Asiqale ngiyakhe. Soqala ngeyakhe but let's say yakho na yazi ke mfethu. Samukelo mfethu yazi. Siqala ngiyakhe. Soqala ngeyakhe but amafoni uthumela bekumina. Angizokuphi ifoni yakho? Okay ngayi. Wayilwa ngefoni. Yinda Mkhulumile lo. Siqala nokumbona. Ukhulumela kanjani? Uthi ngimkhulumela kanjani? Uthema ifoni isinda kanjani mfethu uyiphatha kanjani? Ay, Mbo. Ikolite. Sure. Futhi othi ngibone ukuthi ngizoqala indaba ukwa yazi siqala ifoni kaba. Asiqale Ngeyakhe. Soqala ngeyakho nje obushilo ya uqinisile bethu. Sure. Ivule Pink. Pink. Ayibona Pink lutho nje mfethu. Kodwa nje asikazi sibamba amafoni. Samukelo ngoba uyakhihlezi nje Facebook. lapha. Yeah, musu kuja Facebook. Qale WhatsApp. WhatsApp wona uphi awuthi indaba. No. Yeah, muhle futhi ya lalela now search. Base ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshele take your time. Makuvela ezinye dididi nje amanye amakhanda engathi amalokhuzana amahedi. Kodwa ngiyamthemba. Ngisaqhaza mfethu makuvela ihlama lana ungitshele ngoba lezo zinja lezo yizo ezobe zifrayela umuntu wakho. Nginawe mina nje uyabona ukuthi ngi-out grand dog. Alright guys, my name is King Ginger Cream de la Cream intwana nje yase King Indlovu bafethu. We are on WhatsApp right now and we are about to type the chandes. Type lapho uthi money. Yebo sifuna ukwazi ukuthi ubani athola kuyimali. Sister khuluma wena hayibo Pinky Ngayithola lapha nje imali ngoba ngiyayisebenzela uyazi nje noSamukelo. Yabo. Samukelo. Ngakuvela mina. Bakhola Samukelo. Nazo kuphuma lapha type uthi I love you. Yeah, udelete lo man. Kodwa nje ngiyathemba ukuthi bekunjani. Sure. Nawe Sister, awushone bakushayela wena njengoba Pinky kumuntu ongathi ubhabhli nje ngathi uma ungena endaweni wena ukwazi ukuthi usondeze abantu aba right. Vele mina uthi bangishela hayibo. Delete. Type uthi sex. Faka sex lapha. Ungathuki yini anikhuluma ngesex. No, maka like why kanti wena utype izinto ezingaka? Phela yizo izinto kumele sicheck la kanti ufuna kucheck wena. Okay. Kanti nikhuluma yini ngomshovo? No, kusuka khuluma mina naye like manje like awubathungi. Yeah, awubathungi. Yeah. Samukelo. Hayi bo Samukelo. Hey. Nangu Samukelo. Yeah, Samukelo, nice one baba. Ngiyathanda ke udlala i-rough game ke manje. Phuma ke lapho ke delete. Hey, mina nginami ukuthi kuyangichaza ukubona abantu bexoxa ngesizolo ima wo. Ukutshela ukuthi usayipheni. Sayipha uthi come outside. Yeah.
Pinky. Menzani Samkelo la? Samkelo. Yeah. Hayi taxi. Samkelo awube serious ke manje la uzomela utype lapho uthi morning after pills delete lapho ya delete la magama lawo Kana hayi indaba hayi umsubhala izinto ezingaka kumele ngibhale kumele kucheckwe okay Ngidwa ngaze ngimcela ngithengele wona Samkelo cha angisho phela ukuthi mhlawumbe ucela mhlawumbe ngabe wawucela omunye noma ngabe mhlawumbe omunye wayicelela omunye Singo result. Omuhle Singo result. yeah good shit dlala Facebook sis Yeah ngiyabona awume mfethu awufakele emoji ebrinjolo awudelete lapha awufakele emoji ebrinjolo ufakele emoji ePinterest Go Facebook. la ku search ufake nale emoji yale yalamanzi athi kwa impophoma yazazi lezi zinto ne Pinky ngiyazi Pinky yazi Sakhona nje lama emoji le. Angiwasebenzisi sake zavele hey puti ya delete hayi ku right udlala Facebook ngiyodlala sen Facebook share Lama message okay mase ngithi type la mayithi no result ungitshele mawukuthi iveza ama 100 messages ungitshele futhi because angesikwazi ukungena because naye akawafundi yabo alright guys my name is King Ginger type lapho uthi I love you fake ne heart ebomvu Kuhleka nje. Yambona into like akithi ihamba to khamba kahle zismooth izinto akunankinga shom yeah you can go on Danike bethi phone yakhe how do you feel bethi ukuthi umuntu wakho bethi izinto zimhlophe kanje Ngifila kahle kodwa nje bangakamthembi ukuthi bangiloku nje uhleka nje maka yeah ungamthi ukuthi kwenzakala okay awusheshise ngivulela ukuthi ngihlezi sheshise wasesitho hey awuthame hey how what people ifoni ingane lana mase kuye yakho ngempela uyaqala uyapha isikhomeni yibo yini usayithanda lengane ngimthanda kakhulu futhi Kaphela ngibona ufuna ubuka abhlungu phela mathi awusamanzi mashayibo awusebuka hayibo wena ithini hayibo nangisasamelo nakho ke samsam na WhatsApp na usiswami lalela ke imnandi ke lento mfethu ucela ume kanje yeah no lento sure bese ngitap welcome ucela ume la hlehla kancane ubafu ngathi too tight nakho bese ngithi type la makuvela igama lakho la ungitshela makuvela igama lezinye ifebe la ungitshela ngoba lezo ifebe lezo zifebe hayi zizobe zikuthathela umuntu wakho ngiyamthembisa umngeni ngizothi ngithini showcase alright guys my name is King Ginger Cream de la Cream ntwana nje yase King Indlovu energy never lies type lapho uthi I love you njaya yini Alinabuza. manje yini Shafela siyakhona nje. nizoya yini mfuna ngirequestele ngivela igama lami no hey nawe ke Pinky okay phuma lapho type uthi I miss you ufake iheart red awuthiyami awusho amachera wakushela nice one Pinky amachera wakushela ifethu Uyazi udila nawo nje. udila nawo ne type uthi sex Phela ukuthi kwenzakalani phela. type uthi sex sheshe uyamtshela ne when you out grand since loyal day 1 ngisho primary wena umuntu nje namanje yimi bengimbuza ngayo awu Pinky hey wakhula samngene how manje nawa easy ubheka indaba zathi hey awusamngene indawo phuma la sister na usule ikujabulisile lempahla awufakele emoji ebrinjolo okay nepentshisi nalamanzi athi ave ngiyithemba lezo zinto mfethu ngoba awuthami tshela mina so wena wenza ini uyipantsula umhla Ngiyathi nje yasekasa yabo sabandanyana ngibamba lapho nalapho nje. hayi ngivela so vela mina yabo ukuthi yabi samngelo
Hayi khula zami. Ngilitha lapha. Ngicela ungithaphele uthi mani. Sibone ukuthi usamukele njenge-out yasekathi ephandaphandayo lapha nalaphana ubuyanike bani into zakhona embone nomusa. Hayi sami. Khona ukushaya amanzi kwangikuthembi samukela. Bye. Ubani ukhumutho? Okay. Lo muphi imali. Hayi ukuthi mhlambe uthandana naye. Ubani lo khumutho omuphi imali? Khumutho. Khumutho. Ubani khumutho? Hayi nginazo. Kahle phela ukhumutho la iPhone yakho futhi ungasenzi ilima. Hayibo. Le phone phela ngisebenzisa ngewayo. Awuyisebenzisa wethu. Uyisebenzisa nobani? Uqale nini? Kani njengoba sinesikhathi stop. Okay. Yazi sister. Uyazi ukuthi ifoni yami ngiyayisebenzisa mfethu nomfuthu. Mara ubani ukhumutho lo omfakela imali wena? Sure. Mina kushuthi mangikufakela imali wena uyifakela ukhumutho. Yeah. Awukho njani? Kunjani? Kunjani? Ukhumutho. Ukhumutho naye sebenzisa ifoni kamngani. Ngena la. Ifoni ethe Ngena la ungalaleli nonsense. Imali. Ungalaleli nonsense. Ngena la ku media. Ngena la kuye. Ungene nazi ithombe ya la ithombeni. Sure sibone ukuthi yena nokhumutho. Ima ungakwadi siswami lezi zinto kumele ibukwe yimi. Yo, uyangicela samukelazi? Kamuhle. Inhle intombi yakho boy yezwa? Yeah. Inhle. Yo. Haya. Samukela mangikufakela imali mina wena usendele ukhumutho. Asami. Sabi ngoba samukela wena Niyaphi? usendele Namba niyaphi? imali. Asami. Namba niyaphi? Asami. Ukhumutho bani? So Yeah. khuluma Sister, ehlisa umoya. Ubani ukhumutho? Ha, ukhumutho bani? Ehlisa umoya sister, ehlisa umoya. Sikhuluma endlini kanjani ngoba nakho sakhuluma la ukhumutho bani? Yeah, ubani? Uyabavumela labantu. Ngibavumela ukuthini? Ngibavumela ukuthini because Intabazana. yini engingayiboni samukela? Yini? Nakho ngibona ukhumutho efonini yakho. Sibukeka kahle. Ha, asamukela. Mina ngibona ngani? Nomono. Ngenzeni? Umuntu uqale nini? Ngeke singikhayela ukhumutho. Ufukani na. Ufukani nathi asabi. Hey. Samukela ngubani ukhumutho? Ubani? Hey, ngubani ukhumutho? Hey. Ngubani? Yenza ukubotha ngale phone. Ngombethi. Ngubani ukhumutho? Sister kanti umXhosa. Wekini uyangicela lona ngubani? Yehlisa umoya sister hawu. Usister akasitshela ukuthi umXhosa. Nginike ifoni. Yeke upink wena. Uzokunika phone samukela ngubani ukhumutho? Phofu le phone imali yami. Ngubani ukhumutho? Hayi sister namanje. Ngubani ukhumutho? Ukhumutho wena mina ndikunika imali wena uthatha unika ukhumutho. Awuthami ngicela lokhu ungikhomba vethu. Ngicela lokhu ungikhomba vethu. Ngenzeni mina? Ngenzeni bra wami? Mina bengihambela la nina lokhu ningibalekela. Shila labantu laba. Ubusho ntoni bungafundi bona ubufebe bakho ndithi bungafuni nibona ufebe wakho. Bungafuni nibona ezo zinto. Uyafihla. Sikhuluma. Okay, asambe. Ngiphethe endlini samukela ngifuna uphethe endlini ngubani ukhumutho ngixelele ngoku ke sihamba sokuthenga. Okay. Asambe ke khona mhlawumbe uzokhuluma amasamba asambe niki asambe. Ukhumutho Asami sendlele unyaphi ni. Uyahlanya uthi asambe. no nawe ufike la nala makhamera wakho. Pinki ngiyakuzama la awuzameki. Asami. Asambe. Yo yazi ne. Asambe. Ubani ukhumutho? Asami. Mina mangifakela imali wena unika ukhumutho. Yasho. Asami. Yebhuti ufike apha nezikhamera zakho wanixabanisa nomuntu wakho. Asambe. Miyeke. Ngimiyeke kanjani yazi ne ngizo requesta khona manje ne ngizokushiya khona lana labantu bakho but angithi nifike namakhamera wakho la wangiphazamisa nomuntu Wena pinki nendoda yakho ningijwayela kabi nini? oh asikujwayele Ningijwayela kabi lobabili nini? lo bhuti Yabona. Uzokhala wena. Hawu. ufike nezikhamera zakho Sister dila nendoda yakho. Iyakufebela. Yeah. ngicela ungiyekele Asambe. kume kimi ne Yazi manje ngiya requesta le bolt le mayifika angisahambi nawe cause wena ngithi wena So awusamfuni sister. Wena mayenza. So awusamfuni. ngiright akahlele nokhumutho ngicela nje yazi wenze njani later ngicela ubolt send icard lami cause I need my card ngiyahola Friday ngicela nje icard lami uphume kimi mhlele nokhumutho wakho ngithi Yeah. nokhumutho Yeah. ebazini Yeah. and bhuti nawe Yeah. Ngikusizile yini? Yini? undisize njani cause ufike nezikhamera zakho Sister wena sister inkinga yakho ukuthi awufuni ukungibonga. Andizokunika phone samukela andikunika ifone yazi bhuti ne kamnandi andifuni umane ndilwa Yeah. ngicela uthathe usamukelo Sure. nezikhamera Okay, zakho yazi ke sister. Nayi into relax angikhulumi. Nayi into sister ne. Yeah, into ithi relax. Into ithi kuzomela ngiyithole le phone kaSamukelo simniki.
yona ngiyayidinga ifoni kaSamkelo. Ifoni yemali yami bhuti. No kuzomela simnike. No uyithathe kumina kumele Ngikunika kulele. Hayi ngiyakunika ifoni yakho. unginike. Hayi ngiyakunika ifoni yakho. Oh nawe against him. No, udimoshele Pink musukutetema Pink. Hawu, musukutetema ngoba ngabe unikusamkela ifoni yakho. Angithi ngisathandani. Sambela apha ndim40 isithombe wena uthatha. Ngithathani? Ina bhuti Yeah, nike. Angisamfuni nalo Yeah. Samkelo yandiva. Yeah, Angimfuni. Pink ukhalelani? Futhi uyahlukumeza Samkelo ndimnika imali yami unika okhuthaza bakhe. Umutso. Andazi noba ukhutha ngithatha ke yona lonto yakhe. Yena lonto yakhe. Angisamfuni Samkelo ngicela uphume kimi. Ndiya request ngoku bhuti ne ndiyahamba ndithi undimoshele. Uyavuya ngokonwabile andithi. Sister umxoxa. Wena. Phendula. Cha umxoxa nje sister. Okay khuluma ke. Khuluma nje. Ngicela ungiyekele ngihambe. Angisakufuni ngicela uhambe nabo bobhuti labo bamakhumela. Angithi nikhethile. Asambe. Zonke lezi zinto esizithengele thina Ngicela ungiyekele. Ngithengeni. Ngicela ungiyekele. Ukudla. Into edliwayo. Ngithengeni. Undenza isibhanqa Samkelo undenza. Kanti niyaphi nini ne picnic endlini? Ngisafuna ukuhamba naye angisamfuni Sister man okay siyamthatha Samkelo ingane ayisakufuni Samkelo ingane ayisakufuni ayisakufuni le ngane ngoba kusho yena. ya nayi uyasho ngithi asamfuni ngitshela Thathe torhana. shasha Samkelo akasakufuni akasakufuni ya futhi kade ungamfuna ngithi wena sister futhi ngathi umdala noSamkelo wena Samkelo uyingane wena Samkelo uyingane yezwa ngibonile mina ukuthi uyingane yikho ubhayisisa my sister ngoba wena angasamkelo ngathi ngakwenzani ngimenzeni uSamkelo sister ukuze uzozizwa ungcono ngicela uhambe naye angisamfuni anifuni nothetha nawe Samkelo hamba sister uyogibela lapha Samkelo mfethu kuzomela sikublock la mfethu sorry mfethu ingane ayisakufuni bengayiqondile ima ngifuna ukukhuluma nawe Ukhulumani nami? awume Ukhulumani nami? Uzohamba ngani mina? Nangu lo muntu uphethe imali uzohamba nami. Uzobuyela kanjani lo? eish Uzobuyela kanjani? Okay. Wena ke. Okay hamba umncenga ke kungcono ke ngcono ingcengela ke Uyamncenga kanjani ningivimba? singakunika u10 ukuthi ugibe inkinga uyafeba Sekuphi manje? yep Khawuhambe naye bhuti nangu lo simoshele nalo Samkelo wami khawuhambe kanti sesungixosa futhi hayi ngishilo loso simdala kunale ngane ya naloku usamkela izinto ekuzenzayo lapha efonini shama back forward lapha shama back forward hayi bengifuna ukufona lo kompana ku soft man ku soft bese kuphucwe nefoni lana bastard yazi mangimjonsa ngithi umbambe kancane ngizamkhalele kumdansisi mangiyambona uyiso khalela umuntu ya bully impulise nje ngenze lento nje abake bangenza yona ngisamncane ngayi-escape nga-escape ngoba ngiyinkinga umuntu yazi mina mfethu imini engangibhonya amabhulu esikoleni ngiwasaba umise ngeimpama nje labafana babebade imbodobodo nje le eyidle ngebhesi ngivele ngihayizise ngeimpama ngihayizise ngeimpama ngoba ibullying nje angiyifuni akekho umuntu okumele abhulishe omunye akekho umuntu okumele asabise omunye umntwana esikoleni angikubi ngangashaya amabhuli mina ngangashaya ngikhumbula khona nangumfana angifunde primary ese high school ayiqede primary ngene high school usasekhona nje inkunzi yomgembuli satshwa ngisho uthisha omkhulu ngifika ngizofunda u6 still usabambelele ka8 ngathi 7 ubambelele ka8 ngashaya mfethi u8 mfethu hayi ngamtshela ngathi angikushiya ibhudi la siyahamba phela mina mase kufike mina izinto ziyashintsha vele ngilethelwe lokho ngamthatha ngakhuphuka naye ngaya ka11 light wayi kalokho ka9 ngamthatha futhi ngakhuphuka naye ingayimali lena ngayobhajwa nayo lapha ka12 ilana ke esake ngayitshela phela ngathi ungakhohlwa ukuthi la encazami hayiqa ngempamenye eshela intombi yami esikoleni Itura ngathi yasiphendule izinto. Ngesikhathi ungitshela sona manje sona wena. Angizwa elikamina
uthi ibhanoyi lenzeni Yonke lezi zinto ngitshela zona izinto ezanzenzeka kuwe. hey ayikho leyo nto imina engangishaya amabhuli ngangalishala na ladlikiza lathi ibhuli take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Dala Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambo lunyu uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile Andile ngomunye umfana nje mistake